Do not compete with anyone. Let them do what they do. Because they fail to wait on the Lord. They want to speed up the process. We don't speed up the process. We wait. The power is in waiting. The secret is in waiting. We will wait. Let your will be done, O Lord. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Mayenzeke intando yakho namhlanje ngempilo zethu. Mayenzeke intando yakho uNkulunkulu emndenini yethu. Ake wenze intando yakho kuyibandla lakho. Ake wenze ukuthanda kwakho ngobizo sibize ngalo. Makwenzeke. Sikhuluma ukuthula Nkosi. Izwi lakho lisazovulwa. Sikhuluma ukuthula enhlizweni. Sikhuluma ukuthula engqondweni zethu. Oh yes Jesus. Sicela indlebe zakamoya ezilalelayo. Sicela indlebe ezizwa izwi lakho. Sicela amandla okulalela Nkosi. Demonic distraction. Egameni likaJesu waseNazaretha. Alinaso isabelo namhlanje kuleli ndawo. Izwi lakho malikhulunywa kuzothuleka ukuthi tu. Bese silalela wena Nkosi ukhuluma. Anginawo amandla Jehova ukukhuluma izwi lakho. Kodwa ngicela ukuba isitshe sihle sokudlela indaba zakho. Cela ungehlise simakade. Bulala ubumina bese kuvuka ubuwena. I need more of you Jesus. Phakame empilweni yami Nkosi. Thela baba uyakwazi. Ukuhluleka kwami Nkosi uyakwazi. Kodwa ungikhethile Nkosi. Wathi uzongibathisa ingubo yamandla. Wathi uzoyidedela ingubo yomlilo phezu kwamagcobo. Ke ngabheka eceleni Jehova. Ngathi kodwa uyangazi namalimi kuyahlula. Wathi angisondele wena uzosebenza. Okwami ukulalela izwi bese uyakhuluma.
ngilalela ukukhuluma kwakho. Nansi le ndawo nalibandla lakho Jesu. Oh Jesus. Moya ngcwele yenza umsebenzi. Jesus. Nansi le ndawo nalibandla lakho Jesu. Moya ngcwele Oh Jesus. yenza umsebenzi. Sebenza ngami Nkosi, sebenza ngami kusini, sebenza ngami Nkulunkulu. Ilanga seliyoshona sawuzalihlutha ibandla. Sebenza ngami Nkosi. I'm just a vessel efuna ukusetshenziswa nguwe. Siyabonga Nkosi. Yenza umsebenzi, yenza umsebenzi, yenza umsebenzi, yenza umsebenzi. Moya ngcwele yenza umsebenzi. Nansi le ndawo nalibandla lakho Jesu. Moya ngcwele yenza umsebenzi. Oh Jesus. Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Ukhona phakathi kwethu. Ukhona, his presence is here. Ukhona kuleni ndawo. Make khona kuyezwakala. Make khona kuyaphela ukuzithemba bese kuvuka kwakho ukuzithemba. Ngiyanibingelela abangcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngaphezulu kwegama elingaphezulu kwawo wonke amagama khona emhlabeni. Igama elithotshelwa indalo. Igama elilalelwayo emkhathini. Igama elilalelwa ebusuku wathi uSathane efikile ehlasela emindenini yethu. Sikhuluma igazi lika Jesu bese siyasinda ngalo. Nginibingelela ngeligama elizenza sihambe sinesibindi. Ngikubingelela ngaleli gama esathengwa ngalo. Ngaleli gama esaziyo ukuthi kunegazi. Ngaleli gama lithi masivukele emkhathini sithi likhona igazi. Amandla wethu make phela liyasebenza leli gazi. Masibabuthakathaka endleleni liyasebenza leli gazi. Haleluya. Ngiyanibingelela ekseni ome phambi kwenu ngoSihle wakwaDlamini. Haleluya. Abaqala ukungibona ngingumntana kaNkulunkulu omsaba kakhulu uNkulunkulu. Sizoyozwini bangcwele, sizofunda izwi likaNkulunkulu bese uJehova uyasebenza ngathi. Haleluya. John 17. John 17 verse 1. Haleluya. Ngicela ninikeze usister imic lapha emuva. Ngiyakufisa ukushomela ngeEnglish bazalwane. Kodwa ngikwazi. Angeke nje ngize ngithi ngizozama nokuzama. Angikwazi ukushomela ngeEnglish. Ngizawuzama ukushomela ngeSizulu ngoba isiXhosa sideep. Hallelujah. John 17 verse 1. John 17 sukela ku verse 1. Isahluko sithi umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. 1.
uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Jesus. Cela ukhulekele izwi. Cela ukhulekele izwi. Baba, siyabonga izwi lakho selifundiwe Nkosi. Siyabonga Nkosi sithi malihlale ezinhlizweni zethu. Busisa Nkosi nathi izwi lakho malingene lihlale enhlizweni zethu lisebenze kithi ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah abanzalwane. Kulonyaka nje lokuqalile ngiyaqala ukupreacha. Bengiloko nje ngilalela uNkulunkulu ekhuluma. uNkulunkulu kunikeze izwi last week ngaliprepare ngaqeda ngahlala ngalinda umfundisi wathi ngizoyenza lesine. Hallelujah. Ngabuyela kulolu lizwi bese uJehova wangikhumbuza ngesizini esikuyo. Hallelujah. Wathi uJehova yisizini yokulinda. We are waiting on the Lord. We are waiting for wonderful things. Bese uJehova wangibonisa lelizwi. Hallelujah. Ngiyabingelela ke kumfundisi my father ngokukhulu kuzehlisa. Hallelujah. Indoda engikhulekelayo ke lebangcwele. Indoda ethi noma ngihluleka noma ngiwa yona ingaphezi. Ukukhuleka indoda engangihluleli, iyangithethisa bese iyangiqondisa endleleni. Hallelujah. Nginibingelele abazali abakhona bonke omama neingane. Hallelujah. Ngibulisa abantwana bami ngabangcwele kakhulu, ngibathanda kakhulu, bayisibusiso empilweni yami. Kuthi la ngihluleka khona bakhuluma izwi noma sengikwatile nje ngithi ngiyathukana endlini ngithi yabona usibanibani uyangidina, bathi hayi bomfundisi uyadinwa wena. Hallelujah. Abantwana kuJehova kangiqinisa ngabo. Hallelujah. John 17 sifundele kahle udadewethu. Jesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikhazimulise wena. Hallelujah. Sithe we are waiting on the Lord. Isikhathi sokulinda bangcwele. Kuprofetiwe abanye banikiwe izinto ezinkulu ukuthi this year kuzokwenzeka ukuthi empilweni yakho. Bakhulumile abaprofeti. I remember last year before sivala unyaka sithe isizini yokwakha. Sathi we are building, we are driving. Hallelujah. This year sithe we are waiting on the Lord. And we are going to see wonderful deeds of the Lord. Hallelujah. We are going to experience the manifestations of the Lord. Hallelujah. Sisalindile. Bese uJehova uthi Baba, uthi uJesu Baba, khazimulisa indodana yakho. Khazimulisa indodana yakho. Kunesikhathi ekulindeni. Mangabe abaprofeti sebekhulumile Sister Harriet, but this is your year. Bese uhlangana nezinto ezinzima endleleni. Uyaqala uzibuza ukuthi bathe this is my year. Now what is happening? Ubese uJesu wangibuyisela emuva lapho yena wadlula khona. Hallelujah. uJesu ngalesikhathi ukhuleka kuNkulunkulu uthi ngikhazimulise Nkosi. Ngikhazimulise Nkosi. Obheke ngehlo lenyama ubheke ukuthi manje ngoba uJesu siyamazi bekevusa abafile. Shuthi manje uzokwenza esinye isimanga. Kodwa indlela khona lapho idlula khona. Ekuyeni ukuthi uJesu akhazimuliswe. Kukhona lapho edlula khona. Kule season yokuthi we are waiting on the Lord. Kukhona lapho kumele sidlule khona. And akumelanga ukuthi sithuka, akumelanga ukuthi sibe surprised. Kodwa kumele siqine bese siyazi ukuthi uJesu ngesikhathi sokukhazimuliswa kwakhe kwenzekeni kuye. Hallelujah. Sikhuluma ngomuntu bekelandelwa enabafundi abamlandelayo. Sikhuluma ngomuntu bekethi mangabe edlule endaweni yasemayibuye bonke bamlandele. Kodwa ngesikhathi sokukhazimuliswa kwakhe sibona ibetrayal. Sibona abantu bemhlubuka. Sibona bemphika ethi nomunye cha angisiyena ngaze ngahamba naye. Isikhathi sokukhazimula. Don't be confused. Mawubona izinto zingahambi kahle. Ungabi confused. Mawubona sengathi bathe kuzohamba kahle kodwa manje naku bathe ngiyashada this year kodwa wayengathi lo muntu bengithi uzongishada seke yangishiya.
ungabi confused bathe ibusiness yakho iyaqhubekela kulonyaka kodwa ubona ngathi ama customer yancipha ubona ngathi bokuhamba kahle kwedlula ngalesikhathi kungekakhulunywa. Ngifuna ukuthi sibheke kahle uJesu make ezokhazimuliswa. Hallelujah. Sibona ihatred endleleni kaJesu. Sibona bemzonda. Sibona bemthufela ngamathe. Kodwa uthe baba ngikhazimulise. Kwenzeka kanjani ukuthi ngesikhathi sokukhazimula ngesikhathi sokuthi abe glorified izinto bese ngathi ziyabheda yini yenza uJesu ngesikhathi lapho kumele ukuthi laba bebemlandela basondela kuye kakhulu ngoba bayazi ukuthi ukhuleka kwenzeka izinto. They know ukuthi whenever uJesu ebuye enyukela intaba eyakhuluma nobaba wakhe ubuye isimanga ubuye senza isimanga. Kodwa uthi makakhuleka umkhuleko ukuthi baba khazimulisa indodana yakho bese kwenzeka izinto endleleni. Hallelujah. Asithenjiswanga ukuthi kuzohamba kahle. Masamukela uJesu akushonga ukuthi siyovela siberich. Akushonga ukuthi masamukela uJesu indlela izoba smooth. Kodwa sithenjiswe ukuthi uyohamba nathi. Usithembisa ukuthi I shall never leave nor forsake you. Kuyohamba nawe. Hallelujah. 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 Ngiyazi kuyashisa bazalwane. Ngiyazi sidansa kakhulu namhlanje Sister Harriet usinikeze 2 hours yonke yokuthi sidanse. Kodwa ke kuzomela izwi laNkulunkulu selilalele. Bengihlala ngizomfundisa athi kune spirit esenza abantu bangaconcentrate ezwini malikhulunywa. Esithanda ukuhlasela ama movers ngoba ama movers ngabantu bezwi. Hallelujah. Right now lo yomoya ngiyawuyala ngegama lika Jesu. Sizolalela izwi laNkulunkulu lizosebenza ngathi. Hallelujah. Hallelujah. Awenze kanje mawusaphila. Awenze kanje mawubhurekile. Ngiyababona ababhurekile. Ngiyacount izandla. Ngiyababona ababhurekile. Hallelujah. Isikhathi senyembezi kuJesu kodwa umkhuleko uthe ngikhazimulise. Isikhathi sokusondela ethuneni kuJesu kodwa umkhuleko uthe khazimulisa indodana yakho. Isikhathi sokubethelwa sibonethelwa ihlazo uJesu kodwa umkhuleko uthe khazimulisa indodana yakho. But instead ukuthi uJesu akhazimule simbone siyethuneni. Hallelujah. Sibona bebehamba naye bembetray bemjikele endleleni. I don't know ukuthi ubani ohamba naye. Angazi ukuthi ubani lomthembeka ngake endleleni yakho noma kubizo lwakho. Kodwa ngidlaya today ukutshela ukuthi before uphakanyiswe kuzomela ukuthi uqale phansi. Before ukhazimuliswe njengendodana yomuntu kuzomela kubonakala sengathi kuyaphela ngawe. Before ukuthi abantu bambone uNkulunkulu esebenza ngawe ekhazimula kuwe. Isikhathi sokuthi bakubone usiya phansi ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu obukisayo noma uNkulunkulu obukwayo. uNkulunkulu wethu akazenzeli izinto ebumnyameni. Uthanda ukubukwa. Uyakuthanda ukubukwa. Uthanda ukulinda bese ngathi kuphelile. Uthanda ukulinda bathi sekefunde kangaka wafunda wasasikhona graduate. Uthanda ukulinda bese ngathi bayakuhleka. Uthanda ukulinda uNkulunkulu kufika isikhathi lapho sithi ngiyalishiya ibandla. Athula uNkulunkulu wethu athula athi nya. Bahlekise ngawe. Uthanda ukulinda lapho bese bethi umshado wakho uyabhidlika. Alinde lapho sithi siyambona uya ku40 kodwa kanayo umuzi. Athula uNkulunkulu alinde. We are waiting on the Lord. We are waiting on the Lord. We are waiting on the Lord. Uthe umfundisi in the beginning and in the end unguNkulunkulu. UNkulunkulu seyengenzanga lutho. UNkulunkulu sesilambile. UNkulunkulu sowugqoka isicathulo esisodwa kodwa uye enkonzweni. Ahlala benguNkulunkulu. AbenguNkulunkulu unganalutho. Na uzuzibuza uthi kodwa Nkosi ngoba bengithi ngiyakukhonza. Nkosi bengithi ngihamba kahle kanti kwenzeka lana. Ahlala athi nginguNkulunkulu.
unguNkulunkulu, unguJehova, uzokhazimuliswa empilweni yakho, uzokhazimuliswa empilweni yami. Akunandaba ukuthi usayodlula ethuneni, akunandaba ukuthi usadlula kwisikhathi sebetrayal, kodwa kugcineni uzokhazimuliswa. uNkulunkulu ngikhumbuza ngoAbraham. Hallelujah. Ungavula ngokushayisha Genesis 17 verse 15. uNkulunkulu ekhuluma noAbraham. Uthi Abraham, ngiyokwenza uyise wezizwe. Ukhuluma kuAbraham engenamntana. Ukhuluma kuAbraham isikhathi sihamba. Kodwa uthi Abraham uzoba ngubaba wezizwe. uAbraham uhamba ngalelo zwi. Ngizothi namhlanje hamba ngalelo zwi. Hamba ngaloko uJehova kukhulumile. Hamba ngalelo zwi. Makethe lona unyaka ukuthi sophumelela. Hlala kuthini ngiyaphumelela. Baxosha emsebenzini uthi ngiyaphumelela. Kuvuke ekseni ungabi namali okugibela kodwa uthi ngiyaphumelela. Izinto zingahambi kahle kodwa uthi ngiyaphumelela. Ngoba wethembisile uyathembeka othembisile. Ukuthi izinto zibonakala sengathi azithembisi, akusho ukuthi akekho. Akusho ukuthi izwi lakhe selishintshile. Thohlabelelayo alishintshe izwi lakho, ngoba yena unguThixo. Alishintshe izwi lakho ngoba wena unguThixo. Ngikhumbula sikwa Pastor UK bengiprofeta, athi abantwana bamama ungafaki makeup ngoba uyathanda ukuzisula. Bengiprofeta kwa Pastor UK, and then after prophecy ngalinda futhi kwathiwa 6 months, kwangathi unyaka songathi uyaphela. Abuyela kuNkulunkulu. uNkulunkulu ukhulumile ngomntana wakho, uthe izinto zami zizolunga, kodwa wayesengathi kuba mnyama. Thi uNkulunkulu lalela, ngakhuluma kuAbraham, ngathi Abraham wena uzoba ubaba wezizwe. Namhlanje sithi masikhuleka sithi uNkulunkulu kaAbraham, Sister Harriet, igeneration ezayo izothi uNkulunkulu kaSister Harriet. Asazufundizwe kuminyaka ezayo, ake sibe negeneration ezorefera kithi. Ake ngathi umntana wakho mangabe khuleka athi uNkulunkulu kaMama. Akakathi umntana wakho makekhuleka athi uNkulunkulu kasisi wami. Ngikubonile unikeza umsisi wami umntana. Ngikubonile behlekisa ngaye bethangekana nomntana kodwa waba naye. uNkulunkulu kasisi wami ake wenza isimanga. Yazi imenza abantu bathi sizenza ngcono nathi amadlozi siyawakhonza. Ingoba sikhuluma kakhulu ngeBhayibheli. Kumele iBhayibheli siyelamanise nathi manje. Isikhathi sokuthi yazi uNkulunkulu lokakwenza kuAbraham uke wakwenza nakimi. Ake sihlale phansi mzalwane, ake sikhohlwe ngoAbraham kancane. Simbeke esayidini ngoba wena uzothi uAbraham ngikutshela ngomuntu ongekho. Ake sibheke yami indaba manje. Ake sibhekene nami uNkulunkulu lapha engilande khona. Ake sibheke uNkulunkulu engikhazimulisa. Uyazi wena ungufakazi kunento eyenzekayo ngami, hayi ngoba ngihlukile noma ngingcono. Every time mangikhuluma ngoNkulunkulu abantu engikhule nabo abamangali. Noba mina nginedoubt ngithi hayi uNkulunkulu uwe vele ungibizile, kodwa abantu engikhule nabo bathi sasazi. Sakubona thina, sambona uNkulunkulu wakho, sakubona usiya esikoleni ugqoka amagogo shoes, sasinawe thina uhlabelela eparade uNkulunkulu ehle kwenzeka isimanga. Bayafakaza abantu bafakaze ngoNkulunkulu bembona kimi mina ngingakamboni. Khazimula uNkulunkulu, kubizo sibize ngalo. Khazimula uNkulunkulu, isikhathi sokukhazimuliswa kwendodana, isikhathi sokuvukwa kwebandla, isikhathi sokulanda kwedignity yebandla, isikhathi sokuthi lapho sihamba khona kwazeke ukuthi ibandla lingenile. Angazi nokuthi ngivakele mangifakaza na, akuthi mawungena
uNkulunkulu ahlenge endleleni yakho kuvele kuvuleke nje. Kuvuleke nje, ungawuvula umlomo. Abantu bakhathele ngabazalwana bathi ngingusihlo sindisiwe. Abake babona ukuhamba kwakho, bathi usindisiwe lo. Bathi uhamba nobani? Bengitestifya la mangiqeda ukuthola umsebenzi. Ngithi bakhuluma bonke bathi lo sisi uyathakatha. Vela amaXhosa siyawazi yathakatha. Hayi bangcwele, abakubize ngamagama. Thakatha. Thakatha. Yehluka. Bizwa ngamagama. Bese uyabatshela uthi ya vele ngiyathakatha. Uyafuna ngikubonise ukuthi sithakatha kanjani? Siyaphansi edolweni. Ekseni sithi good morning emkhathini. Sesifikile. Ekseni uthi usathane makehlasela sivuke singalali. Makubonakala ukuthi umzalwana akalali. Khazimulisa into imithi. Akakhazimula uNkulunkulu kuwe esiswini. Akakhazimula ungena wehluke. Akungena ukhuluma ukuphila. Ungena abantu behleba. Ufika ulungise. Ungena abantu belwile. Ufika ukhuluma ukuphila. And that's why God is twisting the message. Ungibuyisela back to the message that I prepared before. And ngiyibekele elinye ilanga. Hallelujah. Akube umahluko ukuze uNkulunkulu akhazimule empilweni yakho. Hallelujah. Bathi befika bekhuluma ngame. Bethu ukhuluma kakhulu. Ungazi wena wazi kahle ukuthi vele siyamazi cha yena ukhuluma kakhulu phela. Kodwa ufika uthi ake simkhulekiseni bazalwane. Ake simkhulekiseni. Ngenze ukuthi kune demon elispecialize ngokuthi akhulume kakhulu. Ake simkhulekiseni. Uthi abantu babehlangene bekhuluma ngomuntu bethe siyambona yena ungathi uyaphuza unenkinga yokuphuza. Yabona yena uyaphuza uthi yabazalwane hayi nami ngiyamazi. Kodwa ke sikhulekiseni sixoshe lo moya wokuphuza. Ungafika ufaka upetrol. Hallelujah. Khazimulisa indodana. Khazimulisa uNkulunkulu. Uthema ngeshumayela uProphet that day. Ekhuluma ngokuthi ekuqaleni kwakunguNkulunkulu. Wakhuluma ngendaba kaJesu. Wakhuluma ngoJesu ophilayo. ngoNkulunkulu obumba umuntu njengodongwe. Namhlanje ke sibeni ngabazalwana ababumbekile abahlukile. Sikulenza ifashion evangeli. uNkulunkulu alungise ngisho ulimi lethu. Ukubetha kolimi lethu ake kukhazimulisa uNkulunkulu. Ukukhuluma kwethu ake kufakazela uNkulunkulu. Ukuhamba kwethu ake kufakazela uNkulunkulu. Asingabhidlizi bangcwela sakheni. Abantu mabangaphuma ebandleni bekhishwa abazalwane. Kodwa abantu mabangene bahlale. Bathi kuyaphila make ngene uthi I love you my sister. Ngiyabona ukuthi my sister ngathi amandla yaphela kodwa I love you. I love you my sister, I love you. Abazalwane bangene ebandleni bangadepresswa abazalwane. Umuntu asuke endlini athi enkonzweni afika athola idepression. Ake sikhuze keni bazalwane. Ake siziqoqeni. Akukhuluma ukuphila. Ungaziboni ngathi hey mina ngiyavuma nami kodwa nginokuhleba kodwa yabona loyana sakhe isono sikhulu lona uyafeba. Isono ke nje ake kube isono ake siqoqaneni. Ngiyafeba ke kodwa ngikhulekise. Ngiyisidako ngikhulekise. Ngigqoka kabi ngitshele bese ungikhulekise. Nginenkinga yokungathembeki kuJehova ngikhulekise. Ake sikhulumeni uthando. Sibe abazalwane abanothando. Umthando udadewethu umtshele dadewethu lesiketi masigqokile ngathi siyabonakala. Engathi sisi true. Awucabanga ukuthi kumele sithole ithight. Khulume kahle nomzalwane. Siyobalekela laphi bazalwane masingabalekeli ebandleni. Mawenza umzalwane angabi comfortable ebandleni uthi akabalekele kuphi. Mawenza umzalwane sekengenile ebandleni azizwe ngathi akabelongi ngoba wena uholy uyamedlula. Uthi akabalekele kuphi. Ake sibeni ngabazalwane abanothando sikhazimuliseni uJehova kithi. Thanda umuntu sekekuhlebile. Ngikhumbula last year bengike ngakhuluma ngecebo lika Jehova. Mawungathatha izinto uzibheke kule side lokuthi bokuyicebo angeke kube umzalwane onenzondo.
uyothi umuntu ekutshela Sister Lerato, ekutshela the way, ubheka ukuthi bokuyicebo kuba kangitshelanga engaba ngikho la kule ndawo. Uzoba nothando, uzoba nothando. Yazi ngeke ngaba ne yahlala kimi indaba yokuthi the power of the tongue, the power of the tongue. Into esikhuluma inokuphila kodwa iyabhidliza futhi. Usengangakha futhi usengangibulala ngokukhuluma. Usengakhuluma into eyenza ukuthi ngishiye phansi ubufundisi engisuka nabe engibusebenzele kabuhlungu. Ngithi I'm not worth it. Mangaba abazalwane bekhuluma kanje shothi angifanelekanga. Ngiprepareile bazalwane about the power of the tongue. Kodwa uNkulunkulu wangidivert wathi no, it is the season. So nami ake ngihlale kwi-season abazalwane abahleli kuyo. Kodwa ngimenga phambili uJehova uthi cha, usengaphinda ukhulume futhi ngepower yelimi. Jehova silungise ulimi lethu. Yazi abantu into yenza ukuthi bangasindiswa ngoba thina singoNkulunkulu. Abantu siyabahlulela. Umuntu othemthanda uNkulunkulu ufika umtshele the way engakulungelanga ngakhona ukuza kuNkulunkulu. Ithini nginihlebele this thing. Lena it's a secret. Lena imfihlo. Imfihlo le. Bowazi ukuthi umuntu nomuntu kunento uNkulunkulu eyisensayo akayibeke kuye. Kungenzeka ukuthi sikhulume ngawe ungasizwe. Kodwa mawusibona umoya wakho uwe. Ngoba uNkulunkulu kunento akayifihla kumuntu nomuntu. Hayi kuba prophet kuphela. Kodwa kumuntu nomuntu. Umbona uSister Lerato umazi ukuthi uyahlabelela vuthe. Angene ebandleni angavuthi ngalelo langa. Hayi ngoba ungene esonweni, kodwa ngoba sihleli la kuye. Sihleli la. Uthi angena kithi azibone ukuthi hayi ngathi ngakhala kwenzakalani la. Ngoba umuntu nomuntu. Ukuthi umuntu akakuzwanga kusho ukuthi awumbulalanga. I-energy embi oyikhuluma ngomunye umuntu. The minute esondela kuwe uyayisensa. Akufihleki. Mangabe uNkulunkulu akakwenzelanga nomusa noma mhlawumbe wena lento engiyikhulumayo ka experience, go and pray. Uyicele. Uzothi ungena emsebenzini ubone bethi bonke. Noma bethi bekuhlekisa bethi bayakuhaga na ubahage kodwa uzwe ukuthi moya ongcwele. Kaze ngaphela. Kaze ngaphela. Manje ube umzalwane ohlakaniphile bangcwele. Bathi mangabe sebekubonisa ama true colors wabo, uhleke ukuthi vele bengazi. Bengazi, bengibona vele. Ungasurprisewa ngabantu mabekujikela. Cela uNkulunkulu ukuthi lento ayivuselele ngoba ikhona kuwe. Ikhona lento ukuthi abantu behleba ngawe uzwe. Mabehlangene ngawe uyezwa. Just ukuthi you are being ignorant. Noma uthi hayi ngathi ngibacabangela kabi. Awubacabangeli kabi, vele bayakukhuluma. They are discussing you. Vula amehlo. You are not an overthinker. Awuhlanyi wena. Yekucabanga into ezingekho. Usuyagula ekhanda. Awuguli. uNkulunkulu akakhazimuliswe ngathi. Asaziwe lapho sihamba khona. uNkulunkulu akakhazimuliswe. Kunevesi ethanda nguProphet Siphindile. Ngiyithanda kakhulu nami leya vesi. Lapho uPetro ephilisa ngegama likaJesu. Abantu bengafuni ukuvuma ukuthi uJesu uyiNkosi nomsindisi. Bese abantu mabevukelwa ngamadimoni bayaqala bathi ngegama likaJesu. Athi amadimoni anginazi nina. uJesu ngiyamazi noPetro ngiyamazi. Ngiyithanda leya vesi. Ngifuna sibe ngabazalwana abaziwayo. Saziwe. Khazimula Jesu. Kule season yokulinda khazimula. Kulobhlungu bokulinda kodwa khazimula.
khazimula. Khazimula Jesu, khazimula. Khazimula. Khazimula ejardini mangena abantu bafihla into zabo. Khazimula athi makaphuma umakhelwane aphume angathi angangibingeleli. Ngoba lento engiyiphethe yamshisa. Asuba umzalwane sabu ukuzondwa ngabantu. Uzobulala into imithi ngoba ufuna ukuzondwa ngabantu. Bheka umthakathi ukhula ngenhlizweni. Bheka umuntu omaziyo ukuthi lona usebenzisa ngoSathane ukhululeke. Ukhuleke enhlizweni. Idimoni likuya lithi hey lo muntu lo. Siyamuva kusasa. Nabantwana bami siyohlala kwenye indawo entsha. And then my son said, yazi mama, ngiyacabanga laphana bazosixosha sisafika. Ngithi ngobani? Athi ngoba wena uyathanda ukuthandaza ebusuku. Manje logogo laphana kunale yaronti yakhe lapha. Thina besidlala laphana. Sayibona le ronti lapha. Inama coin phansi. Nemali eningi lapha phansi. So mangicabanga nami mangihamba ngiyoviwa iplace ngibonile ukuthi kune ronti. Ngambona futhi ugogo wakhona ufaka izinto zezangoma. Kodwa umntana athi hayi mama bazosixosha. Lezi zinto zakhe zizovela zithi hayi labantu abafakile manje hayi abahambi. Kodwa mina ngibheke iopportunity ukuthi here is the time. My God is about to be glorified. Here is the time. Now umuntu engizongena kwakhe efaka izinto eyisangoma esiphelele. Ngingene ngithandaze bese ashiye konke. Abantwana bayasaba. Mama bana mawubuya ebusuku sina sobe sihleli kulomuzi onezinto zezinyanga sobe sihleli nalomuntu ogqoke kanje wena uzobe ubuya ebusuku ngithi relaxani bantwana bami nasi isikhathi ngifuna uba umzalwane ongamoshi isikhathi asimsaba uSathane simqonda ngqo bazophenduka nabantu masidlalela kude nabo sizosondela nabo ngemuva namhlanje ebusuku ngiyolala endlini yesangoma ngiyolala emzini onendumba angazi nokuthi ukhona yazi indumba ngiyamuva namhlanje ebusuku ngiyolala yimi ngedwa umqashi ngoba uNkulunkulu unecebo akunabaqashi kule ndawo ngiyamuva tonight ngesibindi I cannot wait ukuthi izinto zalo mama zingibone ngene I cannot wait ukuthi ebusuku ngithi hey lalani ngikhona manje sekufike mina I cannot wait ukuzolo wagogo ngibuza sithi intombazana ukhonza kuphi uNkulunkulu wami makaphakanyiswe uNkulunkulu wami makakhazimuliswe I cannot wait ukuhlala nesangoma emzini waso I cannot wait ngingumzalwane oyithanda kabi i-challenge ngiyayithanda i-challenge ngihlala ngisho ngithi uSathane makethulile ingathi ngiyawa ngirelaxa kakhulu yabona manje siyangena manje noSathane egroundini isikhathi sokubona ukuthi ubani ozowina isikhathi sokubona ukuthi ubani ozowina sizowenza ama all night prayer ngizo attend bazolala abantwana bakumele balale futhi akuna moya ozobavukela akuna nyoka zalowa muzi ezizosondela akuna makhoyini laba bebakhuluma ngawo ndome bethi agcwele laphana lahliwe kule yandlu kugcwele imali hey na umuntu azosindiswa akazi nokuthi izulu li ready na izulu alibe ready nasi salikazi sikagogo sizokhetha uJesu akakhazimulisa uNkulunkulu wakho khazimulisa uNkulunkulu wakho akumelanga uzibe umfundisi ukuze akhazimule uNkulunkulu wakho khazimulisa uNkulunkulu wakho makwazeke Nkosi makwazeke Nkosi imanager mayikhuluma nami ithi mama mayikhuluma nabanye ithi hey nina hey mangena mina ngithi mphathi ungibizile athi hayi mama bengicela ngoba uyakhazimula uNkulunkulu wami bengicela mama laphana besifaka isidumbu ngoba bayazisaba nezidumbu bengicela mama laphana besifaka isidumbu manje ngicela ukuthi nje uyongifakela isanitizer wathi lapha bengicela mama hayi kungakuphathi kabi mayekhuluma nabanye uthi hayi wena uqashiwe la awushonga ukuthi uzosebenza la awuqashiwe la
Mawungafuni phela uthatha ibhegi yakho uhambe. Mayikhuluma nami uthi mama, angikaze ngamtshela ukuthi ngisindisiwe. uNkulunkulu wami uyakhazimuliswa. Hallelujah. Sengizokwehla, angifuni ukuthi ngisuke ngihlale phansi umfundisi engakhulumanga. Kodwa kunendaba engizoyidlulisa. Hallelujah. Ngizocela ukuthi sikhuleke against spirit se-suicide. Umoya wokuzibulala. La ebandleni. Sikhulekela umoya wokuzibulala siuqeda amandla. Hallelujah. Egameni likaJesu. Sikhulekeleni lowo moya ngamandla. Hallelujah. Angazi ngifundisi kodwa ngesikhathi se-intercession uNkulunkulu ungembulele indaba kaMinister. I saw him hanging ngesikhathi se-intercession. Sizokhulekani. Hallelujah. Mamlilo Jehova ngisazohlala phansi. Ngicela ukuthi sikhulekele indaba yamadlozi. Sikhulekele indaba yale mimoya okuthiwa ngamadlozi. Angazi kwakuthini sekuthiwa ngamadlozi. Kunomoya okuvukelayo, umoya okubangayo, umoya wokuthi before uNkulunkulu akubonisa into uyakubanga ufuna ukukhuluma maqala. Umoya onejelasi, angazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa kumele ukuthi ufuna ukuthi lo moya ube njengoba upowerful kangaka ube powerful kodwa usetshenziswa uwe. Lento yenza ukuthi mangabe uNkulunkulu efuna ukukhuluma kuwe uqala ube emotionally, ukhulume ngevoice ezisabekayo, ukhuluma into engacaci, kungabonakali nokuthi kuzokhuluma isangoma noma kuzokhuluma umuntu osindisiwe ngoba nomoya wenza confusion. Mina sikhulekeleni lo moya siuqashule egameni likaJesu. Sizoshelana umfundisi my father eza ngaphambili, ubaba o proud okhulisa ingane njengami. Hallelujah. Hallelujah. Let us clap hands for you. I greet you in the wonderful name of our Lord Jesus. We thank God for Israel lakhe elinamandla. Hallelujah. Siyabonga uJehova mfundisi for using you mightily, and we thank God that he spoke to us. Hallelujah. I know ukuthi ubufuna ukuza lapho ufika uvuthi and speed fire, but uJehova uthi phola uyirelease kahle kahle lento bazoyizwa kahle. Hallelujah. So we are led by the Spirit, we do as the Spirit leads. Bathandekayo. Hallelujah. Let us all stand on our feet egameni likaJesu Kristu.